Sanibingelela uVusi lo wangeNgonqobayo ngeNgonqobayo Advertising Podcast la khona siqoqa khona nosomabhizinisi noma ngathiwa yini oyidayisayo ibhizinisi oluzamayo usitshele ukuthi yini oyiphethe noyiphushayo ukuze nabantu bazi. So namhlanje I have omunye usomabhizinisi la abambiza uSne uzoyichaza yena kangizo ukusho igama lakhe ke sizwe ke ukuthi ke usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sanibona futhi. Yaphila. Siyaphila. Sakumukela abantu ngoNqobayo. Ngabe uba igama. Igama lami nguSne Mathunjwa, ngiyadayisa futhi. Uyadayisa? Yebo, ngiyadayisa. Oh, tshela abantu ukuthi udayisa. Izinto engiyidayisayo yizo lezi lapha noma. Eze-glow, ezesikhumba, ngabe unenkinga yenduna, unenkinga yamabala. Kunokunye okubizwa kuthiwa-ke i-carrot oil lana, siyagcoba umzimba wonke, ngisho emzimbeni ngoba sinemizimba engafaneki. Abanye bebenamabala emzimbeni, izinto ezibaphumayo, iyasiza kakhulu lapho. Kube khona i-stretch marks, lezi zinto eziba semzimbeni lezi engathi zingolayini, ezingama-stretch marks usebenzisa nami u-100 nayo. Bese kuba khona i-serum sisebenzisa ebusweni kanye ne-scrub nensipho ngokwasebusweni. Nenkinga yenduna uphuma izinto ebusweni nje. Ngoba khona uqala ugeza ngensipho, nensipho yakhona u-R80. Qede lapho ufake naso i-scrub sakho, uyascrub ngisho emzimbeni la. Ufake i-scrub sakho even ngabe usuku lonke noma ngabe 20 minutes. Bese masuqeda lapho-ke usufaka-ke naso i-serum sakho ebusweni. Wangabuza kancane sesandla scrub noma Scrub, uyascrubha nje ebusweni, uyagcoba, uyavula ugcobe. Kuba ngathi kunento engasushukela, kuba ngathi kuyahladla ebusweni. Kuyamunca-ke ingcola wasebusweni. Okay. Bese kuba khona ama-perfume. Oh. Ama-perfume la awesilisa abesifazane angu-R100. Oh. Sinuka kamnandi-ke bafethu singanuki amanzi. Ngikhona singanuki amanzi ngikhona. Abesifazane-ke lawa bese kuba khona awesilisa-ke lawo. Yeah, angu-R100. Bese kuba khona i-dark inner lana. Phinda futhi. I-dark inner, yabo isusa asimpe ngibavulela abantu bayibona. Uyayigcoba nala emakhwapheni, uyayigcoba nala phakathi namathanga, Isusikiwe nje batshela abantu singafika ukuthi isize ukususikiwe. I-lotion le Nkosi yami iyasiza nje. Asihloniphise ngoba leli gama ngathi abantu bathanda. Ayo ikiwe. Ngiyabonga kakhulu bafethu ngicela support yenu. Ningisupporte bafethu ngikhola lapha ku-Facebook nguSnenhlahla Mathunjwa. Bese kuthi ngiyathola lapha ku 072 430 4295. 072 430 4295. Support yenu bafethu. Ngiyabonga.